Ya bhuti, mfethu angifuni ukuqamba amanga bhuti, ngimnikele ikhona iminikelo engiyitholayo. Ngifisa ukudlulisa ukubonga nje mfethu okukhulu kakhulu. Ikakhulukazi kuwena mfethu oqhamuke nomqondo wokuthi ngikunikeze i-account number uyi-publish-e. Mfethu angazi ngingabonga ngithini, but bakhona abantu abayisebenzisayo inamba yami ukungithinta emaceleni nokusenda ama-proof of payment abasuke bewenzile. Sengathi uNkulunkulu engababusisa mfethu ukulekelela umuntu cishe abaningi ongamazi. Akujwayelekile mfethu, akujwayelekile. Kusho khona ukuthi bakhona abantu abasanozwela emhlabeni, abasaphilayo, abasenonembeza. Ngiyabonga kakhulu mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Sengathi uNkulunkulu engababusisa abandisele. Ngiyathemba nami ukuthi hhayi, sizodlula kulesi simo esibhekene naso. Ngiyabonga bhuti. Unothando